Umbiko we-I-Hsrc wangomsombuluko uveze ukuthi sehle ngo-2% isibalo sabantu abahaqwe leli gciwane kuleli zwe uma kuqhathaniswa nemiphumela yocwaningo lango-2017. Kodwa-ke nakuba kunjalo, isifundazwe iKwaZulu-Natal singesinye sesifundazwe esinesibalo esiphezulu samantombazane ahaqwa isandulela ngculazi, kanti imiphumela yocwaningo iveza ukuthi leli gciwane awalitholi kontanga. Izinga lesandulela ngculazi kubona lithi asilingane nabesilisa abaneminyaka evile kweyishumi kweyabo. Lokho kuyinkinga enkulu etshengisa ukuthi abantu besilisa abadala bayaqhubeka nokulala nezingane ezincane kunabo, siyazi ukuthi kulobo budlelwano obunjalo amathuba okuthi kusetshenziswe ijazi lomkhwenyana aba mancane kakhulu. Kodwa-ke ikhona imbangela enkulu yokuthi kube nesibalo esiphezulu sabesifazane abanaleli gciwane uma kuqhathaniswa nabesilisa. Amathuba okuthi ingculazi isuke kumuntu wesilisa iya kowesifazane makhulu kakhulu kunamathuba okuthi isuke kumuntu wesifazane iyo kowesilisa. Iyona mbangela enkulu yokuthi ingculazi isuleleke kakhulu kubantu besifazane kunabesilisa. Indlela imizimba yethu eyakhiwe ngayo. Isikhungo esicwaninga ngempilo yabantu i-I-Hsrc sibashayele ihlombe abantu abadala abaphila naleli gciwane kulesi sifundazwe ngokukhuthalela imishanguzo, kanti sinxusa abazali kanye nomphakathi ukuba beseke intsha uma ithola ukuthi inaleli gciwane. Le miphumela efingqiwe idedelwa nje ngoLwesihlanu kuzobe kungusuku lokuqwashisa ngesifo sengculazi emhlabeni.